Yes, sesikhona uNkulunkulu. Nkosi yami. Sesikhona moya. Hey! Ake sithathe leli thuba. Sihambise udumo kuNkulunkulu. Sambise ibongo. Omunye nomunye nje kafushane. Athandaze. Ngaphambi kokuba ngidumise. Nkosi yami. Kodwa omunye akhasho athungwele. Omunye kuqonde phakathi ukuthi uphakeme. Ngempela uyindoda yempi. Siyenze nje into emfishane bazalwane egameni likaJesu. Singabe sisanabo makhelwane bethu. Ngokuba lempilo yethu. Lokupheliswa thina ngakho kwenza kwethu emhlabeni. Ithembekile inkosi yethu nangalomzuzu. Uthembekile uNkulunkulu wethu wena wedwa othumela amafutha ngeqona. Umhlaba usekeleke isandla sakhe singcwele. Wena uhlezi ekhaya ezulwini. Mhlaba usenabelo sezinyawo zakho. Kanti izulu yisihlalo sakho sobukhosi. Sesikhona-ke uNkulunkulu wethu ongcwele. Sesikhona-ke mafunga amajini. Yenzindoda yakho Nkosi yami. Yenzindoda yakho ekisele ekishukatayo. Yenzindoda yakho eshotayo. Inokhosia likatoya. Ayada kuseni. Ayada kuseni. Ugwele, ugwele. Sakhala ubani ungasingakhani kulo. Jesu. Sisize Nkosi. Singasuka endaweni yethu yokulinda. Nalaphi imimoya ifukusa ngamandla. Wathembeka Nkosi, singathembeka wena. Wena ungasingaluma. Sengisho ukuthi wasenzela ngapha. Siyabonga umena likaJesu. Siyabonga madela Davide. Sharia kuteya likosoya. Thank you, Jesus. Sifakudumisa. Usiwasika. Sikuphakamise. Ay, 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 masaluna. Ithembekile Nkosi yethu. Ilungile Nkosi yethu. Andithi nakha. Ingaqeki bakwenu ukhoza. Ingasiyeni amandla kakhulu.